Wesizo anginake nakunaka ngidla imbuthuma la ekhaya. Wemntaka mama ngiyawubona ukholibheko wakho kuthiwa kubi lapha sebeshile abasiki bebunda. Ukuthi ziyayishuka imbodla lapha. Anisahole anjani niflathelwe umsamo hayi umsamo umflathele wo. Ayabadlala Oliver Tambo sebamflathele manje. Ziyakhala zikhala kini manje. Eh Hayi cha ngijabule phela ngifuna uqama ngijabule yibo phela laba abanginetelayo. Laba abaphethe lo msamo eyi akaze ngubone uhulumeni ophethe lo msamo kanje. Kunisemlandweni okuphethe lo msamo. Ziyakhala-ke zikhala kini-ke manje. Kodwa-ke nami ngizozama ngoba phela la sikhipha amakatongo nobandlululo. Khona kuyizinyana lohudawo lapho ngizonyuka nakho. Nginika umdumiseni lapha lokuthi apatanise nje nibone nenze njani njengoba kunjena nje. Nasokhethweni ngizwa kuthiwa nithwele kanzima ushembe uNkulunkulu wami nithwele niyalunga ayakhale ngizofihla nje ukujabula kwami ngijabule mina.